Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ayike indaba inesihlahla. Angazi abanye benu niyakhumbula yini kwenye isizini yakuthando nesithembu ubaba uMseleku la wayifaka khona izihlahla kukhona omunye umama wayemsiza-ke betrim izihlahla wathi uma yini uyayithanda vele ubaba uMseleku izihlahla. Kunesinye isihlahla esibone la ku-social media so abantu bayakhuluma-ke. Niyabazi abantu baku-social media bahlezi beney'ndaba zabo. Lesi sihlahla-ke sisemzombe. Mina-ke ngeke ngize ngisho ukuthi ngi-100% sure ukuthi sisona. Koda-ke ngifunile ukuthi igama lesihlahla ngase ngiyabuza-ke kubaba. Yo guys, nathi nangisebenzisa yazi ubaba uzocabanga ukuthi njengamanje mina ngifuna ukuthakatha noma ngifuna ukwenza izinto ey'bhedayo. Imibuzo engimbuza yona ngimbuza ngemkhovu, ngimbuza ngey'hlahla. Lesi sihlahla-ke kuthiwa isigqiki somkhovu. Ngolwazi-ke lababa ngichazela ngolwazi engithole kubaba mase ngizophinde ngichazele ngolwazi engithola la ku-social media kubantu. Bathi lesi sihlahla lesi sihle sibi ukuba naso. Uma usifuna uthi ubaba usithola ngemali. Uma uhamba uyosifuna ehlathini awukwazi ukusithola ungaphethe imali. Angazi noma kufanele uphose imali ehlathini noma fanele ubeke imali kube khona into oyishoyo mase uyasibona ngoba aziveli sibonakale. Mina guys-ke nginabo-ke ukulinyana bokuthi nje yonke lento ephathelene nomkhovu nani vele ingihlekisa. Lezi iy'tori ziyinganekwane guys. Ngiyaxolisa nje uma kuzokwenzeka ngihleke nakule video. So uthi-ke ubaba koda umuntu ophasele isihlahla hayi umuntu ongalungile. Ukuthi-ke angishongo ukuthi ubani. Mina bengithe nje ngibone kubhala ku-social media so ngifuna ukwazi ukuthi uyazi yini ngalesi sihlahla. Ubaba-ke akasho ukuthi uMseleku umuntu ongalungile. Ubesholo nje ngoba ngimbuza ngalesi sihlahla mhlampe wefuna ukungitshela ukuthi isihlahla nje esingekho right ngoba sinobuhle nobubi baso. Bathi-ke lesi sihlahla mawunaso ekhaya sivikela imoya emibi kuze kuthiwe nje isigqiki semkhovu ingoba mawukuthunyelwa imkhovu ivele ihlale khona shuthi ingabi sabathinta-ke abantu. Niyakhumbula-ke kuthanda nesithembu ubaba uMseleku bathanda ukuthi angisiyena umkhovu bathanda ukungenza umkhovu. Sesiyabuza ukuthi shuthi ubona ngani-ke le ndaba yomkhovu. Naso isihlahla kune-picture yababa uMseleku kunezihlahla kwase kuba khona-ke odwebayo ukuthi isona. Mina ngisazi-ke guys, ngisho bengaziveza la ku-social media ngeke ngisho ukuthi isona ngqo kodwa uthi ubaba sifana nesundu nje kumele ngithole isithombe sesundu-ke khona-ke lo isundu kodwa niyalazi hayibo ngisana ukuganga ngami isundu niyalazi. So kulento yokuthi uhlale ekhuluma ngemkhovu nezinto ezimbi ey'fakiwe shuthi ubona ngalesa sihlahla ngoba kuthiwa lesa sihlahla uma kukhona into eyenzekile embi kuyabonakala. Abanye-ke sebenencazelo yaso-ke ebheke eceleni ukuthi senzani-ke nami ngiyayisaba-ke leyo. Angiyikhulumi-ke mina into engingayiqondi kahle nento engisabisayo angiyikhulumi. Kodwa nje bathi sivikela imoya emibi uma kuthunyelwa imkhovu sihlala khona. Kodwa-ke washo uma yena ukuthi uyayithanda iy'hlahla. Laba-ke bese bethi-ke hhayi nasi lesi sihlahla esokuvikela abathakathi. Angithi abantu banezinto abazenzayo abanye bevikela abathakathi labo-ke abenza izinto lezo. Lesi sihlahla-ke babone kule picture kwase kuba ngathi babone ubhululu noma enye into kanti isihlahla. Abanye-ke bachaza ngendlela abazi ngayo. Mina ngichaza ngendlela le engitshelwe ngayo ubaba namhlanje ngoba ngimfonelile ngabuza wangitshela ukuba basethi hayibo manje sokucabanga ukutshala. Guys, yazi ngifisa ngathi ngabe ngiyirekhodile leya call nizwe ubaba echaza ngale sihlahla ngoba uthe nje hayi ucabanga ukutshala leso hayi. Ngibone ku-social media manje abantu ba-social media banamanga kakhulu. Yikho bengifuna ukubuza kumuntu omdala engimthembayo.
Akanginikezanga olunye ulwazi, angazi noma ulifihlile ngoba ubaba mdala, ubaba vele ngeke aze angixoxele into ebheke eceleni. Ungitshele nje lokho ukuthi kuvikela imimoya emibi wathi kodwa asisihle futhi. Angazi kungabi sihle kwaso, suke sesenzani-ke le e-wrong. Lona omunye engimlalela ade ekhuluma ngaso uthe siyayifela sona. Wathi kune-female ne-male lesi sihlahla kodwa kumele ube nelayisensi yaso. Cha, ngisazonifunela ulwazi olunzulu ngalesi sihlahla nje, kodwa igama lakhona liyasabisa isigqiki semkhovu. Ngathi isihlahla sokuthakatha kanti sivikela ubuthakathi. Kulana kosobona i-post ethi Mzansi notice this, wazi ukuthi bebekhuluma ngesihlahla sebezokwenza ngathi kubonakala inyoka. Akukho nyoka, akukho mkhovu, yisihlahla. Ngizolobo nje ngimcoshela engikubonayo ku-social media ukuthi hayi lokhu ukuze ningangeni ejele ngoba phela nani nisuke senifakaza mase kukhulunywa iy'ndaba. Ngiyanisiza-ke, ngiyaniqhwanda ningayi ejele. Nina-ke abanye-ke senilobu nithi kimi angikhulume. Hheyi, into engingenayo isho yayo ngeke ngiyikhulume ngila e-South Africa, ngiyoyikhuluma ngile kude. Uyabona nje laba lobethi Mzansi notice abekho la e-South Africa, bayazi ukuthi bona abazuboshwa umuntu. Mina bengangifuna bengithole manje ngisho ukuthi ngidele impilo yami ngey'ndaba zabantu engingenazo ishows yazo. Ngisakhumbula ngixoxela indaba yalo baba lo. Angazi ukuthi uyihlobo nasekhaya kanjani kodwa bayamazi lo ababemsola-ke ngokuthi uthwele. Inkinga sewashona loya baba. Namhlanje ngibuzile ngaye. Kuthiwa loya baba wayenamabhizinisi aphithizelayo kodwa engagezi, engcola into engachazeki. Manje-ke sesihleka ukuthi at least umndeni wakhe yena wawuvikela ngoba lento yakhe yayifuna nje ukuthi angcole. Kuthiwa lo baba azikho iy'ndawo abengayihambi ey'balulekile engene emotweni e-drive, kodwa uma ungathi uyambuka ungathi hayibo. Mhlampe bathi uma uqala ukumbona ubungay'tshela ukuthi nje ubaba ophazamisekile, kanti nje usomabhizinisi omkhulu. Nakuba-ke washona kabuhlungu, kodwa-ke futhi-ke nguye owashona kuqala. Unkosikazi wakhe wagula, kwasala iy'ngane-ke shuthi zahluleka amabhizinisi, zashiya-ke kubo zahamba zoy'hlalela emadolobheni. Yena nje indaba yakhe ngihlekisa ngokuthi wonke umuntu ongambuza ngalo baba omazi bazokutshela nje ukuthi wayengagezi, wayengcola into engachazeki. Hayi. Bakwethu, hayi zikhona izinto ziyaxaka. Khona hhayi ukuthi naye ngiyakholwa ukuthi wayethwele ngempela, kodwa ngeke ngiyicabange nje lento. Wayengahlali isikhathi eside engagezi ngoba yini enanonkosikazi ewubaba owusomabhizinisi ohloniphe. Kuthiwa ubehamba imihlangano ehlakaniphile, usomabhizinisi. Kuthiwa amabhizinisi akhe ayenza amahholo. Kodwa uma ungahlangana naye bese futhi engekho umuntu ongambuza ukuthi akagezi ngani, noma nje umuntu ongayimtshela ukuthi hayi bo akashintshe iy'mpahla nje akageze bemuhle. Hayi bo, yazi into engibhorayo angazi ukuthi babengamshuthi ngani ngoba kuthiwa nje hheyi into wayingcola. Washona kabuhlungu-ke kodwa-ke bathi-ke kungcono yena izinto ayenazo aziqothula nomndeni wakhe. Kwakuwuye nje okwakufanele shuthi abe yile nto ayeyiyo. Ngiyivale-ke le video ney'ndaba kuningi khona guys, ukuthi nje mina ngivele ngiy'nqane lezi y'tori. Ngibona ngathi uma nganixoxela lezi zinto zokuthwala nemikhovu nginganixova imiqondo. Ngathi kuvele nje nethando nesithembu kuyi-TV show, kodwa abanye uyabona nje bayaxoveka bahluthwa ngisho emoya lana ukuthi sesikhuluma ukuthi amakhosikazi athini umsele kuthini. Lapho sikhuluma nge-TV show. Thina njalo esikhule silalela iy'tori kukhozi. Umehluko laphaya sebe-etha impilo yabo ngoba bayayi-etha.
Ngoba phela hhayi ukuthi sidideke ngaleyo ndlela ukuthi singangayiboni into eyi-reality nento okuyiyona ngempela, nento-ke esidinga ukuthi iphefome phambi kwekhamera. Asididekile kangako. Bengizochaza ngesihlahla. Lesi sihlahla esokuvika imimoya emibi, akusona isihlahla sokuthwala. Ngingazi-ke kwabanye abanolwazi oluhlukile. Ngiyabonga esaphotini guys, bye.